ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa nami ngumuntu safana nje ungihlupa ungihlukumeza ngenxa balala mungibiza ngamagama ngiyukubisa. Sikubingelele sikwamukele mbukeli lapho ngasekhaya weSiya Viva TV1 elami igama MC Pholobaso Andile wakangcobo. Sijabula kakhulu ukubonana nawe uswena namhlanje futhi engakho kubalekile ke ukuthi utshene umakhelwane wakho isithandwa sakho umfowenu utatwenu uthi khona ichannel eshisayo iSiya Viva TV1 le ekufanele ukuthi umuntu nomuntu ngamunye ezakhele ama shares akhe ngokuthi usubscribe ku channel kuze nawe ube i-shareholder. Mhla uhamba ku obvious erulela ekhaya ethi share ama shares akho kwabanye abantu. We love you. Sikuthanda usasibukela ngeselfone yakho ecomputer noma usibukela kumabona kude wakho kukuwena ukuthi usebenzisa iphi ke platform noma usebenzisa iphi equipment eyenza ukuthi ukwazi ukusibukela njengamanje. This is your YouTube channel ehamba phambili umhlaba wonke jikelele ingakho sibingelela sesibingelele even kwamanye amazwe ayenhla neAfrica nasezansi neAfrica siphinde sibingelele futhi naphesheya kwezilwandle. Ngowesifazane ngowesilisa, welcome to Siya Viva TV1. Shilo ngathi ngoAndile MC Pholobaso ngentwayelo angihambi ngedwa ngisuke ngihamba neguest yethu ekusuke kuyisihambeli sethu sosixoxela kabanzi ngomsebenzi omuhle awenzayo ezintweni ezithinta okwahlukahlukene okusuke ke kuyikona esizokhuluma ngakho. Namhlanje ehleli noDokotela uGatsheni Boya Benyathi, uDokotela uNdlovu la ngaphakathi. Abantu abaningi ke mabebona iRasta banento abayishoyo kodwa namhlanje ngifunde likhulu ukuthi lenhle zinisho nina ngenzeka ngabiyona ngoba kusiwona wonke amarasta. uDokotela ke uthi ke uyayigqaja futhi uyayikhuluphalisa ukuthi namhlanje kanye nathi la kuSiya Viva TV uzonondla ngolwazi nalo ephinde futhi ethatha imbono yenu ephinde buye futhi ezophendula kwimibuzo enizoyishicilela lapha ku comment section kuba ukuthi ke ngenkathi usubscriber uphinde futhi uyakhomenta so that it's going to be easy esayidini lethu ukuthi sikwazi ukubuyela back kuwena sesihambisana naye futhi ezophendula eminye imibuzo. uDokotela ke uGatsheni kuyinyanga ungumlaphi wendabuko olapha ngokwesintu. Sihleli naye namhlanje sokhuluma ngezinto ezahlukahlukene nanokuthi ke ithuba lakhe lokuqala ekhona la kuSiya Viva TV1 sizoke sithi ukumba kafishane ukuthi ungubani kuyimasi ngena ezintweni ezinkulu esizokhuluma ngazo osukeni la namhlanje. Dokotela uNdlovu asibingelele sikwamukele kuSiya Viva TV1. Ngiyathokoza ukuthola ithuba lokuthi ngifike kuSiya Viva TV1. Siyajabula kakhulu nathi and ngicabanga ukuthi nabantu ekhaya bayajabula ukubingelelwa uwe. Sicela unetheze ukukhululeke. Khumbuza umbukeli lapho ngasekhaya noma ngayiphi inkulumo esikhulumayo la noDokotela ngokujwayelekile sike sithi kulokho esikhuluma njengamanje la kuyasithinta ngoba sikhona kodwa esigodlweni ila singangeni khona. Ngamanye amazwi kuyobaleka ukuthi uthathe ucingo lakho noma uthathe ipen nephepha ushicilele izinombolo zaDokotela. Lokho nalokho eniyobe senikukhuluma kuyobe sekuyimfihlo engahlangene neSiya Viva TV1. Dokotela uGatsheni ake singene ekuthenini masikhuluma ngoDokotela uNdlovu sikhuluma ngoDokotela ubani? uDokotela uNdlovu noma uMakhosi uNdlovu abanye akhula nabo noma efunda nabo bamazwe ngoNqobani Themba Khumalo nabanye bamazwe ngoNqobani Themba Ndlovu. Kuya ngokuthi ngikhulile nawe kuphi noma ungibone kuphi. Ngoba ngoMakhosi uNdlovu noma ngoDokotela uNdlovu nje igama lami ngidume ngalo uZembethe not Zethembe Zembethe. Engathola ephehlweni mhla ngena ekuthwaseni kwathiwa senguzembethe. Okay, yebo. Uqale nini ungena kulomkhakha wezokulapha? Qale 2012 uboseyithwasa noma usuyisangoma ungena kusiphi isigaba njengamanje? Njengamanje sengisangoma ngoba ngayithwasa ngaphothula. 2012 bekuyemakhaya ngiphume ephehlweni. July 18 2012 bekuyemakhaya ngiphume ephehlweni ngiphothula ukwethwasa. Ungeniwe noma wangena? Angenwa. Simhlukanisa kanjani umuntu owangenwa nongenile? Ongeniwe noma aqala ngongenile. Ongenile kube kusuke kukhona izinto ezithile akabone ezinye izinyanga noma abanye omakhosi bezenza bese yena eyayithanda bese naye efuna ukuthi ebe nazo noma ezenza bese efuna indlela zokuthi naye egcine efake nabo lawo makhosi labo bese yangena. Okay. Kanti ongeniwe usuke ngazi nawazi nje
ukuthi uyoke abe isangoma usuye ngazena nanyanga even noma efika amaphuphe kuyena zimpawu eshoyo ukuthi kumele athathe umsebenzi Tota akazi akawanake noma akwazi ukwahlaziya yebo usuke ngeniwe lo muntu kuze khamba ufike ekuthenini kuba khona indlela ethile ezahlukahlukene ezizakalayo ekuyizona edinga zimlidele ukuthi kuze kufike ekuthenini uyathatha isikhwama lesi noma idlozi lakhe line indlela ethile eliyenzayo ukuthi eze naye evule umqondo ebona ukuthi yini akumele ayenze noma kumele athathe isikhwama lesi sobungoma noma sobunyanga kuya ngesiphiwo sakho Dokotela udabu kaphi noma usebenzela kuphi Dawu wahlabisa usebenzela khona endaweni eSovane esigodini sakwaMalyavuza usebenzela khona futhi yebo usebenzela khona sihlukanise kubathakathi yini engenza sibuke ngathi udokotela kaMataniseki sanhlobo nomthakathi Angamateniseki nomthakathi ngoba mina ngiyalapha ukulapha kuphilisa noma ukusiza ngendlela enhle yeah okay mina ukuthi ke mhlawumbe uthwasa mina ngafundiswa ukusiza umuntu lapho nalapho asuke enenkinga khona ngabe inkinga ukugula ngabe inkinga yosizo thizeni abheke nalo mhlawumbe into thizeni afuna ukuthi ngimxazululele yona into njengaleyo udokotela uyahlola yebo ngiyahlola mali inyathi 100 rand ufike kanjani ku 100 rand ba shothi ngisatha kuphuma ephehlweni bengisebenzisa iphepha elibomvu ngoba nogobela wami ubesebenzisa iphepha elibomvu wahamba iminyaka emibili emithathu washintsha ugobela wami nami ngiyashintsha ngoba mabe umzali ezelingane noma inkalankala ezelingane inkalankala ihamba ikekela nengane izobuka umzali wayo ikekele nami ke umzali wami ngokukamoya ngokwedlozi ezinye izongibula kuyena ngifunda kuyena uyakhonza yebo ngiyakhonza kuphi ezayoni ebuhle bekholosa okay yebo udokotela imiphi iminxa noma imisebenzi ngokomkhakha wedlozi oyenzayo sezizwile ukuthi uyahlola but uthi lezi zifo zokuthi ayidluli kumina lokhu ngiyakwenza empilweni yomuntu sibalele nje ngokomsebenzi wakho into othi le ngugo kuyona uhlangothi umuntu osuke eshawe ngohlangothi ababathi stroke ababathi nhlangothi kuyakuthi ubiza kanjani yeah ngiyamlapha umuntu onaleyo nkinga leyo bese kuba umuntu ophanjwe ekhanda ababathi ukuhlala ngiyamlapha futhi umuntu nje onaleyo nkinga leyo bese kuba umuntu onespoliane Toto umuntu akhiyizo uyakhanda uyagijima noma uyabaleka noma ugijima uyakulo asuke embizile ngaso isipoliane nalo futhi ngiyamlapha bese kuba umuntu oloyibe ngezizwe naye futhi lo ngiyakhona ukuthi ngimlaphe okay ngiyazi ukuthi kuningi okunye bazokufica esigodlweni yana nilumba kodwa before sifike kulona ilumba ke sigxile la esizweni sixoxe kafishane yini izizwe zenzani izizwe zibonakala kanjani izizwe izizwe kusuke kungamathambo kuyaba amathambo ezinyoni kuyaba amathambo ezinyamazane kusuke enhlanzela kahle yamathambo ngizothi abesiqini noma abasehlathini noma wenyoni noma abasolwandle bese kuba nemithi ethile ezokwazi ukuthi ivuse lamathambo alezilwane lezi zikwazi lezilwane lezi ukuzwa zikwazi ukubona zikwazi futhi ukukhuluma zikwazi ukuhamba kudinga imithi yakhona eqondene engovuka abathile nabathile ozoyihlanganisa ukuze lento izokwazi ukuthi yenze lento oyifunayo sithi izizwe ke lezo ayangena umuntu amathambo hayi yakungena umuntu avinjwa yini mina nje ngingababala abanye mina phela ngathi sakhona ayikho umuntu esengeza ugaya wafuna ukuthi ngene amathambo omuntu kuze kube manje because namanje ngisaxhumana gobela kami sagaya namanje akukho mangase ufake nethambo lomuntu njengoba kufaka amathambo ungangabe kusabe izizwe angiboni sengaba izizwe shothi sengabuyela kule yanto ongibuze neqaleni ukuthi mina nomthakathi sihluke ngani
Okay. Amaphilisi ngokukhula kwethu noma ngingazi kodwa ngicabanga ukuthi nescience iyasho ukuthi okunye kugaywa ngezinto eziphuma kuthina vele. Ukholelwa ukuthi nani ngabe nenza iphutha manje ngase nigaya izizwe nize nifake nethambo lomuntu. Ngabe senze iphutha ngabe sizobuthakatha kahle kusiyona iphutha ubuthakatha. Ngabe senze ubuthakatha. Okay. Ukuthi lento engayifundiswanga mina ngizasho ukuthi angiyenzi ngoba ukugobela vele nolwazi olunjulu kunolwami namanje ehleze emdala manje izinto oyitha angazenzi angifuni ukuthi ngoba nakusimse ekhaya senesigudlo sami bese ngiphuma ngale ngijimela izinto. Dokotela kunomuntu lapha ekhaya ofuna ukulashwa unesifo sokungadlulwa isiketi. Wabona umuntu wesifazane uyalishaya ikhanda. Ufuna ukunqandeka ukuthi amantombazane engamthandi. Ngamlapha uthini? Ngamsiza umthini. Ngamele lo muntu lo wasiqale semlapha umqondo wakhe ngokucabanga kwakhe ukuze kuzoshintsha izenzo zakhe. Uqonda ukuthini? Usuke enomuthi zini lo muntu lo odinga ukuthi eqale kulapha yena kuqala ngomqondo nanda ukuze mayikhuthalela ukushela nje. Ekhuthazwa yini izinto engaka umuntu abe ekhuthalela usakhuthala ukushela nje. Uyaqonywa futhi. Uyaqonywa futhi. Hayi iba uthi indoda ukuthi kuyisifwana noma kuyisifana kumoyana nje ngathi ongemuhle noma omuhle ha moyana nje ongemuhle no esikhatheni samanje futhi seninye izinto umuntu akayikhuthalela kodwa lena yokuqona uma nazo beyiso hayi sokulezi kakhulu lapha ukhona umuntu enilapha ngayo isimo esinjalo mina ngazi mina fana nomuntu olapha ufebe ngazi nofebe ulapha ngabulapha ufebe umuntu nonembeza wakhe impene hayi impene yokwenziwa ke sayilapha belapha yokwenziwa sihlukanisa ngane yemvelo neyokwenziwa ekwenziwa sangamele ukuthi uhlole ngasamele uhlole nalokuthi kuyenzeka umuntu ethoyele impene yokwenziwa kanje vele ubevele umgijimi naye kuyenzeka lonto. Okay. Lena yokwenziwa ka iyalapheka and umuntu wakho Dokotela uyakwazi ukwakha utikolosha noma umkhofu. Angikwazi. Sewawubona? Alutho. Mangafika ukudayisela ngathini? Ngidayisela umancane ndoda. Yebo. Ay ngaye mithi akancane ngisocabanga because zama isidingo sawo angisiboni ngoba angasho ngoba ndoda. Amafutha akhona nakhona ukwathola manje amafutha anele for mina. Now vela amafutha Kamkhovu not kaTolosha. Okay. Nowenza dokotela. Siyafaka emthini cishe yonke kodwa le enamandla ngabe ukubethela ngabe ukucupha ngabe enhlahla. Yeah. Okay, into ezinhlahla uyazenza udokotela. Bese ngiyazenza. Awusikhanyisele kafishane. Inhlahla oyenzayo umuntu enjani kudingakala ukuthi ebekusiphi isimo ukuze ukwazi ukumenza abe nenhlahla. Alright, inhlahla engiyenzayo umuntu ofuna ukufesa noma ukufesa ofuna ukuthi aqashwe. Uthi umuntu mayibuya kuwena. Eqede ihambe yofesa. Mayifika uzothola umsebenzi. Kanjani mina uthole. Okay. Mhlawumbe iqala ukusebenza emva kwesikhathi singanani lo muntu wakho. Manje ezinye izinto zizabantu omunye kuyaba 1 week noma kube 2 weeks. Okusho ukuthi ngafesa izinsuku ezihlanu bese kuphasa kwelesithupha. Uyafesa udlumuthi, phela umusho engakusiza emsalamuzi or emliyo. Uthi yini engamsiza? Uyafesa udlumuthi, ntambama zesifithweni kuseni izagaba zishona khona until kuphela izinsuku eswasuya ekayele bezona. Bese yamake lezo nsuku asuya ekayele zona zodlumuthi. Okay. Dokotela amanzi amnyama uyawalapha night ekuthiwa uyakholelwa entweni ekuthiwa amanzi amnyama? Yebo siyagaya amanzi amnyama. Niyawagaya? Yebo. Uqonda ukuthini? Ahlukene emsipho lobasi. Ahlukene. Khona awoganga, khona awokulapha. Amanzi amnyama. Yebo. Okay. Thina sikala awokulapha amanzi amnyama.
Sikaya amanzi amnyama okuvala amanzi amnyama okwenziwa. Okay. Sikaya lo thina siyavala amanzi amnyama. Yebo. Okay. Kuyimali entotela kuzovala amanzi amnyama lapha kuwena? Akushibhile nje 4.5. 4,500. Okay. Okwamanje kodwa 4.5. Okay. Lo ufuna ukufakelwa noma ungeniselwe ihlozi yalingenisa? Yebo mkhulu. Hlahla methodela uyuthi mawusushisa impepho khona lapho uyishisa uthini? Ngishisa kuphi ekhaya ngithi mina kubo. Kubo. Ngishisa phela kubo mina ngiwadlovu mina. Naye mhlawumbe ungangcobo nentayekisa. So lapha ngiyokwenza umsamo wangcobo. Okay. Yeah. Oh, ufanele kube yena zenzelayo. Mina ngaba khona for ukumnika imiyalelo ukuthi manje hayi mhlawumbe ekhaya ibani mawune ibani manje misukhamba manje uswashisa impepho yabo into njengalezo nje. Nanokuthi ngisuke ngifike nelosihlanzi leso esiqondene nalo msebenzi osuke wenziwa ngalosikhathi leso. Umama uyabamba kuyaphunyuka. Yasilungisa isimo sinjalo? Yebo salungisela khona. Sichazele kafishane iziphi izinto okuyidinga kumuntu ohlala ephuphunyelwe isisu. Dinga imali kuphela naye ke. Imali intotela unqanda leso simo. Lo ngamele kube ukuthi ke siqale siyathola ukuthi senziwa yini iqala leso sifo sakhe leso. Yazi kuyenzeka umuntu uthola izisu ziyaphuphuma kodwa akusilwane mhlawumbe akusibo ubuthakathi uthola into zabantu abadala nje. Kulokho kwabantu abadala aboduli lapha kimi khona kangaka. Akuduli ngoba leto yokuhlushwa abantu abadala ngami ngiyayazi sengadlula kuyona. Kodwa lokho wenziwe kumele imali iyaye ithi ukuthi imali. Lokho kodwa mawuthi mhlawumbe kwenziwe izimo zabantu abadala or imikhokathizini kodwa ethinta abantu abadala lokho imali yakho kuba 1.5. Yebo. Kodwa masihlole sathi ukuthi ayikhona leto yena into yowenziwa ayikhona. Imali mele ukunyuka ibe 2,000. Okay. Yeah. Uthwalisa ngamalini unadodela? Ngithwalisa ngamalini mina. Angithwalisi. Awuthwalisi. Yeah. Uthwele? Angithwele. Uthwasisa ngamalini? Kuyaye ukuthwasa kube inkomo. Eyodwa zwi. Ngisho ngafika nethole ngoba inkomo. Ngoba kuyithola mhlawumbe sisengazi kube isikazi ngoba lizokhula vele izane zande inkomo. Yeah, ngaba kuhle noma kuyithole kodwa kube isikazi khona phela sizozala lapha. Mthwasa ngihlala isikhathi Kuya ngethongo elangenayo ukuthi wena uzohlala isikhathi singanani because abanye kuyaba unyaka no half abanye kuyaba unyaka abanye kuyaba eminyaka emithathu. Kuya ngabantu abangenayo. Mshaba ubusathanda ukuhlala mshaba usafuna ukuhlala. Kodwa labantu mama yakhuluma kuwena wena uthwasiswayo usazolinda nje isikhathi eside. Sehlukanisela umuntu othwala emanzi othwase emanzini nomuntu othwase nje kumngoma ofana nje ngawo. Ukuthi behlukene ngawo. Amandla abo ahluke kanganani yini umehluko ukubona? Ngoba umuntu othwase emanzini angakazi ngidibane naye. Uyakholelwa kuleyo? Yaye ngakholelwa kuyona. Indawo ukholelwa kuyona into ongakazi udibane naye. Mina ngidibana ngokuya ngathi ngiyakholelwa kuyona ngoba ngamaphupho bengidibana naye kodwa ngizama ukuthi ngithole isizuzo ukuze ngadineli lapha emanzini. Yini bezothi ngisaba ukuthi ngigcine ngiyogcina emanzini njengoba bebathi kube ngikhombisa mangilele indaba yamanzi. Into eyenza ukuthi ngisabe ngoba ngiyelila ngayabesha ngamuka noma ngayasha ngashona ezibini. Sibhuda nenigenge. Ngathi yabona into emanzi ngizophinde ngithinta. Nje ngashona nje kumnandi kukuhle ngijatule ngihlalo ngaphuma ngayohlala ngaphandle kukhuphuka izulu namanje lozizibo lososuka sizingane namanje lozizibo losiya khona manje azange seyisisho. Uthe udokotela ilombo uyalapha. Yebo. Lona liphi ngoba hlukene mhlawumbe unokusipha nje inhlobo sekwabhekana nazo. Engihlele ngidibana nazo lezi zamasoka.
Thola umuntu manje usevukele ubuntu bakhe ngaphambili. Thola manje lezi gaxa eziqumbile sezixubela sambane. Umuntu uyithintele kudobo kufoto. Thola manje umuntu akona ithinto wena dokotela. Phela uyithinta yena. Awona ubona ngani ukuthi kufoto. Manje uyathinta ngibuka nje indoda bese iyavula indoda bese okay kunje awuthinta ngo 18 at umuntu foto. Thola manje umuntu akona sezakho dokotela ethi ukuthi dobo. Umuntu akona foto nje yefile. Awukwazi ukuthi udobo ungathintanga dokotela. Ufoto ngiyawubona ngoba Cha mina mangithi udobo uziwo wena osukudobo. Mangithetha mina ngizothetha la ngaphezulu ngoba leto umuntu mayimphethe vele noma ngatoza ngifotoza vele umuntu wesilisa bese ngaqina. Cha ngingisho ukuthi wena odobozayo njengodokotela. Mhlawumbe ngadiyasa intokozo yakhe inkinga yini. Kodwa sila ukuthi Okay. No. Uyazi why ngikubuza lento dokotela. Ngibuzisa ukuthi kubalekile ukuthi sazi ukusuka nokuhlala. Ngoba omunye umuntu wesilisa engakufaka icala ubwathwe nawo thinti. Kanti uzofika umntoboza ngobuhloso kumsiza. Kanti ngcono sheshazi nje esesekhaya ukuthi udokotela uyazibambela kuyona yonke into. Kuze ezifakena kwi-contract ukuthi vele udokotela elinye ilanga ngoba ngiyazi mina ukuthi iphiwe kwesinye isikhathi ayidingisha umuthi. Ukumthinta kukodwa khona umehluko wenzakalayo. Yabona? So kufanele singakubalekela ukuthi komunye mayibe nenhlanhla udokotela uyazibambela. Sungaqhubeka ke dokotela. kodwa bantuze phela mazambane. Right. Ngisho ukuthi leto kuyenza masembambe kahle umuntu lento. Thola seqhatha umthambo ekhanda la. Thola umuntu lapha sekuqomba imbi lapha sekuvela umthambo ehamba la omunye mabe enamkhaba. Thola kuvela umthambo enyuka la. Manje lapho wasamthinte umuntu bakhe sesithinta lapha emaceleni la. Sesithinta ukhala bese ubeze indawo ethile ethile esithintayo. I-razor. Sithinta ngayo razor phela. Samgcaba uyancinda uyapeta uphela ukukhatha phela. Uyancinda uyakhatha uyagcaba uyakhona. So kwenze njani mase kufanele ehambe yothola umchamo wale ntombazana agcina ukulala naye? Angikwazi lokho. Shisho sengaya ukuthi lo muntu olapha leyo lumbulelo yena ulifundiswe ubani noma ulifunde phi ulapha. Wena dokotela wazi ukuthi nje ukhatha umuthi emva kokugcaba epete uzoba right. Uyapeta nje uyagcaba uyakhotha uyancinda finish. Kubohle. Uyabohla. Lona kokhukhumala isisu ke. Nalokho futhi kuyalapheka lokho. Kuyalapheka lokho. Dokotela lokho kubuye khamba nokuthi umuntu lento seleminyaka emingaki yamqala. Ya mase kuneminyaka mhlawumbe engaphezulu ka3 4 kuba nzima. Sende ilona ilombo. Iseyilombo sisende. Yasilapha naso. Yeah. Usinqanda nje siphele nya. Yeah. Yabuyela esimeni umuntu. Yeah. Angena jule kumama ngabusaba nankinga. Atshiloze kakhulu. I-Colgate niyenza ndodela njengabalaphi endaweni. Ay mina ngiyazi Colgate etsenzani ngazi ugogo Wena phuputha la. Mama masiphethe umkhuhlane njengoba nje ngabe izwe mina ushiye nje ukuba negogo ekhaya mhlawumbe usengisize nje Colgate yakhe. Angiyazi mina Colgate etsenzani. Ngiyazi ukuthi ngaphandle ukuthi ugogo sekwaphumputha. Kuphela nje nokuxubha ke. Yes. Okay. Ukuthi ngibuziswa into eziningi. Mawuthinta indaba yelumbu. Iliphi kokwazi ukulakha wena ekuthenini umkami ngimshiye esethi. Uyacupha? Ngiyacupha ngicupha umuzi, ngicupha ithuna, ngicupha nje indawo mawuthola isite noma enxiba. Ngicupha ithuna or isidumbu. Hayi ucupha umfazi noma indoda noma Ombiyeli umfazi. Hayi. Ombiyeli umfazi. Ombiyeli. Indoda ebiyela Ayibiyeli. awukuthandi noma ukwazi. Hawu ngiyakwazi. Ngiyakwazi ubunjwe. Hey. Ngiyakwazi into zikhona njalo ukuthi sengadependa nje mhlawumbe mabe lenhlahla sengikhona iqiniso. Mabe lenhlahla ngabiniya kudala lokho ukufaka lamalumbu lawa yabona nje. Dokotela mina ngifuna leli uyabona lokuthi inkunzi umbhemi mayithi yaya lapha. Imalibe likhona ke lo. Hayi angafune lokuwo. Ngifuna liqhubeke limi impela. Kodwa nje
ngifuna ifike kuThulo kokuqala lapha ithi yangena ngene yeah bese la ngemumva kodwa kuyona ungene umkhonto walikho lapha elikhona leli lokuthi iwindow ngilibiza ngesiwiso igama lalo umuthi usuwonke umuntu ufika ukwenza ungahlanganisa mhlawumbe amakhoba mhlawumbe awu13 noma awu27 ngiyaqayisa uzofaka lo mathambo lawo or lo mafutha lawo uwasebenzisa ekudidileni bese yonke lento masihlangene bese iba negama layo mina ngibiza ngesiwiso isiwiso lokho ukuthi induku ekhona lokho ukuthi ithi indoda iyaya lapha bese lo mama eyavaleka likhona leli elokuthi ethe ekhangisa sebekhala kuwe angilaza nginalo lelo kodwa udokotela engalamukela ukulisebenzisa yena lelo noma ulibona ngathi liyahlukumeza kakhulu awulirahat lelo ngawulilatha kakhulu lelo yakhulu kodwa asibuyele lapha ke dokotela emathuneni mawuthi ucupha amathuna kanti uthe wena uyena umthakathi futhi awubulali ngenkathi ngicupha isidumbu nisuke nisicuphela ukuthini sicubela ukuthi mawukhona ofuna ukusenza ukuthile noma ofuna ukugangasho makufika laba abafuthi abahleli bethi sishona lo mfowethu besimthando MC Polobas bamdubulile izolo baziwa abantu abamdubule masibabopha bazophuma sifuna ukuthi bemlandele yini oyenza angisho lokho umthakathi umali uyakusukela nje uyakuloya kodwa nje into yakhe enhle eceleni bese iba namuntu bese yakuloya ukuthakasha lo ukuthakasha lokho indawo uqala ngokuhlaziya dokotela ngithi mina yini oyenza wena cha mina ngifuna ukuthi mase sifuna laba bemlandele mamlandele ngesandla sakho dokotela hayi ngesami bese uthatha umuntu bena bese ngeza bezandla lo alandele umuntu ambulela amdubulile ubani obulele phakathi kwakho ophehle umuthi nalo ufika wathenga umuthi lothi umuntu awusebenzisa mina ngisebenzisa umuntu ukhipha umuntu angathatha imali yakhe owani umuthi wani buyisela ububi ngokubi kodwa akusiko futhi ukuthatha lokho mina ngathi ukuthatha ngikuthatha ngendlela yokuthi umuntu mayethatha awuphindele inkulumo yakho dokotela uthi ukubuyisela ini obubi ngokubi ungenza ukubi nawe mavele ukuba ngisukelile awungaphona yena abungisukelile phakathi kokuvika nokubuyisela yini ukuthakatha ukuvika akusikho ukuthakatha ukubuyisela usugadla back soyathakatha nawe awuthakathi nawe lwelwe defend ngeke dokotela mhlawubuya siyoxoxa sijule kodwa ngiyafisa ukuthi ungitshene ukuthi umuntu onemfene udokotela uyakwazi nokumkhipha emhlahleni uzogalula igama lakhe noma umuntu osiqondile la ekhaya lokho edikadika lo muzi afaka amabhodlela enza yonke into uyakwazi nokumkhipha emhlahleni uzosho negama lakhe kuye kube imalini mawuzokhipha negama ngiphendule imali noma sibuye kulungile phendula basibuya sibaphini nombolo lapho ngasekhaya ukuthi udokotela akawuphendule lo mbuzo ngicela usibhalele ku comment section usitshele ukuthi ucela uphendule noma cha lo mbuzo usitshele futhi ukuthi akabuye ephinde futhi ezohlaba ihlandla lesibili ukatsheni buya benyathi lo utholakala kiphi indawo bakhumbuza kafishane ngithola wahlabisa Sovane kwamali yavuza kwahlabisa Sovane kwamali iyavuza yebo ukuthi eduze nomroza noma useduzane naye amro uqhelile umroza uthe uqhela kodwa alufakile entweni ngisho kuthiwa nithande nosenithande niseyintweni ngenkani abantu siyabona siphi inombolo ba inombolo yami ithi 082 6789 6789 827 082 6789 827 leyo number no WhatsApp uyangithola ngayo WhatsApp yatholakala lapho yebo bese kube lesibili kodwa nayo WhatsApp lesibili yona ithi 076 019 05 35
35 asiphinde 076 019 05 35 yebo. sibonga kudokotela ubanikeze nje umyalezo wakho sesiphethe ukugcina. Umyalezo wokugcina ukuthi ngithi ngicela bonke abantu ababukele lo mbukiso njengamanje betshela abazali babo izithando zabo nomuntu lomunye besubscribe kuSiyaviva TV1. Siyabonga dokotela. Bevikele icorona abantu. Yebo. Amen. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki? Thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution. Banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi. Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.